Makhosi Umdlalo wasele nikhuluma naye bakithi ke kanti ngokusebenza ngilapha ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngizothanda ukuthi nginamukele nonke phakasikole ikhaya ngithi ngenani ngithi hlalani phansi ngithi nethizekani nje bakithi ngithanda futhi kakhulukazi nokubingelela abaqalayo ukubona leli page lethu ngibaphinde futhi ngibakhumbuze ukuthi bangakhohlwa ukuthi ba-subscribe baphinde futhi bathene on ama-notifications ukuze njalo uma ngabe ukhona ivideo esisesayiqopha phela nawe uzokwazi ukuthi isheshe ifinyelele kuwena bakithi. Okay, namhlanje ke akukho okuningi kodwa sizokhuluma ngephupho. Sizochaza nje iphupho elilodwa kodwa bese silichaza ngendlela ezahlukahlukene nengiswe nginethemba lokuthi wonke umuntu uzokwazi ukuthi agculiseke abe lokuzwisisa ukuthi kahle abe futhi nokuqonda ukuthi kahle leli phupho suke lisho ukuthini. Okay, so namhlanje sizokhuluma ngomuntu othi mina ngiphupha ngishanela endlini noma ngiphuphe ngishanela egcekeni Makhosi noma gogo ngabe lelo phupho lusho ukuthini noma ngabe iphupho elihle nani noma ngabe iphupho elimbi yini. Okay, ngokwami ke bakithi ngingasho ngithi leli phupho lokuphupha ushanela kungenzeka kube okuhle kanti futhi kuyenzeka futhi libe okubi, kuyahlukana. Okay, okokuqala ke bakithi la singasho sithi uma ungumuntu uthole ukuthi uzophupha ushanela kodwa ushanela endlini, kungenzeka lokho uma uzophupha ushanela endlini cha abantu abadala bazama ukukhombisa angithi abona ukuthi cha sisendaweni engeyinhle kahle noma sisesimeni esingesihle kahle. Lokho sokukhomba ukuthi okungenzeka umsamo ekhaya okusho ukuthi usuke mhlambe izinto zingekho esimeni esihle usuke ungcolile singabeka nje ngaleyo ndlela cha umsamo usungemuhle kahle ekhaya ithongo lisuke lingekho esimeni esihle basuke bengekho endaweni enhle ingakho bezokukhombisa wena uzibona ushayela noma ushanela endlini bazama ukukhombisa ukuthi cha sidinga ukuhlanjululwa umsamo udinga ukuthi uklinwe angithi abona ngicabanga ukuthi yazwakala uma ngabe sibeka ngaleyo ndlela. Okay, kanti ke kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi uzophupha ushanela abona endlini kanti ke futhi kuyenzeka uthole ukuthi ushanela nje kanti kukhulunywa ngawe uqobo angithi abona kuyenzeka uthole ukuthi ngizothi hayibo okusho mhlambe semsamo noma konkanti cha kukhulunywa ngawe uqobo njengoba ushanela uzama ukutshengiswa ukuthi nene kunezinto ezingalungile kuwena uqobo noma kunezinto esuke zidinga ukuthi zisuswe noma zikhishwe kuwena uqobo. Kungenzeka ukuthi mhlambe khona izinto ezinjengenezichitho esuke ufuna zikhishwe kuwena noma khona izinto ezifakiwe esuke zingalungile kodwa kuwena ingakho bezokutshengisa ushanela kodwa nje kusuke kumele ukuthi kube khona kwesikhathi izinto ezizosuswa kuwena usale nawe umuhle noma umsulo ngoba lezo zinto esuke mhlambe zingcolisa ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi kuyazwakala lapho. Okay, kanti ke kwesinye isikhathi kuzokwenzeka uthole ukuthi uzophupha ushanela endlini kanti abantu abadala noma ingilozi yakho izama ukutshengisa ukuthi cha kunezinto wena okusuke kufunakala ukuthi uziyeke, kunezinto okufunakala ukuthi usuke kuzona ezisuke zingezinhle. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi mhlawumbe sinabangani abawumthelela omubi kuthina abawumthelela ongemuhle kuthina bagcina sebesenza izinto ezingalungile mhlawumbe ngenxa yabo ngithi abona lapho ufuna ukubheka kwesinye isikhathi uphuphelelo phupho ngoba abantu abadala basuke befuna ukusuka bethi suka kulezo zinto ezisuke zingalungile njengoba usuke ubona izibi angithi abona basuke beqhelisa bethi qhela mhlawumbe kwesinye isikhathi kulabo bantu abasuke bekwenzisa okuthize okugcina wena sekukonisa. Ngicabanga ukuthi yezwakala futhi. Okay, kanti kwesinye isikhathi ke kuyenzeka uphuphe kanjalo no ushayela kanti abantu abadala bayakutshengisa ukuthi cha sekuyisikhathi ke manje sokuthi kwenzeke izinto ezinhle phezulu empilo yakho noma kusuke khona okuhle okwenzekala akusuke sekuzokwenzela bona abantu abadala baqhelisa izinto ezimbi nje ukuzibona kodwa kuwena oshayelayo sekuyisikhathi sokuthi kuze izinto ezinhle kuwena uqheliswa konke okubi uqhelisa ukungcola uqhelisa zonke izinto ezisuke zinkinga kuwena ngaleso sikhathi noma ngabe uthola ukuthi kwesinye isikhathi yenzeka uthole ukuthi khona inkinga ezisuke zikukhungethe ngaleso sikhathi khona izinto ezisuke zingahambi kahle empilweni yakho kwesinye isikhathi bese kwesinye isikhathi uzothola ukuthi wena uziphupha ushayela abantu abadala basuke sebekutshengisa ukuthi cha sekuyisikhathi ke manje sokuthi sidlule lesi sigaba bese kuza okuhle kuwena. Ngicabanga ukuthi kuyazwakala naloko kwesinye isikhathi bese kuyenzeka ke uthola umuntu wena ukuthi
uzoziphupha eShanela kodwa manje uShanela egcekeni ekhaya angithi yabona kuyenzeka ukuthi uzophupha wena ushaya igceke ekhaya kanti uyatshengiswa noma uyaboniswa ukuthi ekhaya igceke alilungile kodwa alilungile nje ngenxa yezenzo zabanye abantu mhlambe khona imithi etshaliwe ekhaya kunezinto eziphonswayo ezingalungile mhlambe kufakwe izilwane angithi yabona manje uzoziphupha uklina igceke ushayela wenza yonke into okukhomba ukuthi khona isitusi kungalungile ngaleso sikhathi so ngakho ngithi leli phupho liyahlukana alisho ukuthi lisho ububi kuphela kodwa futhi nokuhle liyakubika bakithi kanti ke kwesinye isikhathi ke kuzokwenzeka uzithola ukuthi uphupha ushanela egcekeni ekhaya kanti ngesikhathi uzibona uklina kanti uyatshengisa ukuthi khona umcimbi osuku uza noma kwesisikhathi osuku ukhaleleka ekhaya siyazi ke sonke bakithi kwesisikhathi mangabe khona umcimbi osuku uzokwenzeka ngesitatazele uklina igceke ushayelwe okusho ukuthi isikhathi kusuke khona okuhle kusuke kuzokwenzeka ekhaya so kuzokwenzeka ke wena uziphuphe kanjalo uphupha ushayele egcekeni uklina kanti ithongo khona likubasayo noma vele khona okuzokwenzeka kusendleleni okusazohleleka ukuthi wena mhlawumbe uzibungakazi ngakho kanti kwesinye isikhathi uzoziphupha kanjalo kanti vele nawe usuwazi ngakho angithi abo kusuke nje sokukona ukuthi kwaziseke nakulamathungu cha vele into efana nale izokwenzeka nabo sebeyazi sebelindile futhi ukuthi kuzokwenzeka into mhlawumbe umcimbi ofana nalo ngicabanga ukuthi yezwakala bakithi okay kanti ke kwesinye isikhathi kungenzeka ngicabanga usengeke uyangenzeka uthola ukuthi mhlawumbe uzoziphupha ushanela egcekeni nakhona futhi egcekeni kungenzeka uthola ukuthi kusho ukuthi khona ushintsho olusuke luzoba khona ekhaya angithi yabona khona lezi zinto ezizothinteka okungenzeka nazo ezinqubekela phambili ezokwenza ukuthi kube khona okuhle okuzovela ekhaya nje uphupha uklina ushayeka uthi mhlambe ibona abantu abadala bakumkhombisa ukuthi sisusa manje zonke izinto khona okuhle okuzayo phakathi kwaleli ekhaya ingakho nizozibona mhlambe niklina noma wena uzibona uklina ekhaya egcekeni ngicabanga ukuthi yazokela uma ngabe ngibeka ngaleyo ndlela kanti ke kwesisikhathi kuzokwenzeka uthola ukuthi uzoziphupha ushanela egcekeni kanti futhi abantu abadala bazama ukutshengisa ukuthi njengoba uzibona ushanela egcekeni bakutshengisa ukuthi uwena onamandla okulungisa izinto ezisuke zizinkinga kulelo cebo angithi yabona ukuthi abantu abadala batshengisa wena ukuthi umuntu ozokwazi ukunqoba mhlawumbe inkinga la ekhaya esisuke sibhekene nazo noma ezikhona egcekeni ngaleso sikhathi uwena osuke uzokwazi ukwenza leyo uwena onamandla okwazi ukwenza leyo nto ingakho kuzozibona kunguwe oshanelayo egcekeni kanti kwesinye isikhathi ke futhi uzoziphupha ushanela egcekeni kanti futhi ke abantu abadala bazama ukutshengisa ukuthi ekhaya kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi kusuke kunomsindo kuneyinkinga ezisuke zikhona ukuthi xazululani inkinga ekhona khiphani lezibi susani lezibe ezisuke zikhona ekhaya ngaleso sikhathi lezo zibe zizingxokozelo eziwumsindo sukukhona sukungezwani okusuke kukhona ekhaya ngaleso sikhathi so uma ngabe uzibona wena nje bazama kwesinye isikhathi ukunitshengisa ukuthi xazululani lezo nkinga ezisuke zikhona bakithi ekhaya ngaleso sikhathi bakithi ngicabanga ukuthi iyazokala uma ngabe ngibeka ngaleyo ndlela nje lelo namhlanje besikhuluma ngephupho lokushanela endlini noma kwesinye isikhathi sokuphupha ushanela kodwa ushanela emunyango egcekeni ngithanda ukuthi ngime lapho namhlanje izophinda bakithi kuya ngokuzayo thokozani